hey uyamazi lo muntu enithi nihambile avela abonga ukudla uthola ukuthi nilambile kade nihamba bavele bathi bani offer rich ukuthi singanze ukudla vela phike kuqala athi hayi si right uthi kulo mzuzu kwayena ka right and ayiki into ayithembile uphapha nje ukuqina ubone ukuthi uyazi lo muntu owaziwayo ukuthi ngeke nihambe naye emzini womuntu baninike ukudla ngisho ngabe kumsebenzi bethi baninike inyama athi hayi si right umuntu ohlale right bafowethu sanibona mina igama nguLinda Mfekayi sengaziwa ke ngo 1 million pairs of school shoes but previously bengaziwa ngecontent yami ku TikTok la engisuke ngixoxa khona nezinto ezenzakalayo nje empilweni mhlawumbe enye ama video ami aduma eyathandwa kakhulu abantu yileyo ukuthi uvakashile emzini womuntu bese kulahleka imali ngiyazi ukuthi enye ama video eyenza ukuthi abantu baqale bayinake icontent yami namanye kamaningi umfana ohlala ekhweni ogcine sehambe itole shopper nomkhwekazi so yeah kusho ukuthi ke kuleyo content kugcine sekuzaleka icampaign yama school shoes ngase ngithi cha ngilisebenzise leli thuba uma sihlangene la if nginabantu abawu 50,000 abathi bathanda icontent yami why singakhulumi sixoxe sibe ne meeting online sithi if you can donate 2 rand low 2 rand times 50,000 people wenza 100,000 100,000 siuthathe siyothenga icathulo yesikole amathafisi siqokise izingane yaqala kanjalo ke campaign yami into ithi ke since singesikwazi ukudonate 2 rand online asiqale ku10 ngoba nomuntu olu 350 akumakhulu amathuba ukuthi ukhona u10 rand okhona kwi account kwabanye babo u transfer lo 10 rand umfekayi ayithathe le mali yawo khulileke icampaign siziyana nemoto isiqhusi ingane engaphezulu ka200 kuningi okwenzakalayo so ngibonga ithuba ke kuGuluva TV ukuthi banginikeze le platform ukuthi ngizovela la ngikhulume ngale campaign yami okuningi ukuthi bafowethu nani ngiyanicela ukuthi nisijoyine siya donate into yami ithi donate a pair of school shoes or any amount of money from as little as siyawela uTV yakahamba phambili iGuluva TV kaloku kwenzela lokhu subscribe share comment like asithangane khona kanti makubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqabela amehlakha abanye baqamela imali ethi bazi ngena kwethu na igama nguLinda Mfekayi ekhaya kusemtubatuba idabuka emtubatuba kodwa ke sengizinze eThekwini ngokuhlala la endaweni yaseNanda senginesikhathi ke ngihlele eThekwini ngafika nami njengabanye ngizobheka amatoho ngagcina sengihlelike sengize ngaba nefamily ngaganwa ngineyingane sengiyaziwa ke ngecampaign engayiqala ebizwa ngo 1 million pairs of school shoes campaign ngayiqala ngo2023 last year ngoNovember njoba namhla kuApril ngaqala icampaign ku social media ku TikTok to be specific yasabalala ke nako Facebook kanjalo YouTube isibuya nasemisakazweni nasemaphephandabeni sikuyaphuma ibukeka ingathi isasasa liya ngokuya liyakhula abantu bayayithakasela icampaign engiyenzayo icampaign yami ngicela iminikelo ama donation kubantu on social media ngithathe leyo mali ngithenge icathulo zesikole ngihambe nginikela einganeni ezivele emakhaya ahlwempu ngoba phela ingane ukuthi igqoke isicathulo esigugile kusuke kusitshela ngekhaya ukuthi isimo sasekhaya asisihle ubona enganeni ngeshirt eligqokayo ngebhluku eligqokayo ngesicathulo esigqokayo ukuthi kukhona inkinga ekhaya so lokho ke mina kuyangishaya isizathu esenza kungishaye nesenza ngikhethe khona ngoba ukhona umbuzo engiye nguthola njalo ukuthi why school shoes why school uniforms ngoba ziningi ezinye izinto ongayidonate isimo engikhule ngaphansi kwaso nami ekhaya ngikhule ubaba esebenza ku right but ubaba wagula washawa istroke yashintsha ke impilo ekhaya safunda ukuhlupheka iminyaka yokugcina engayifunda emva kokugula kababa imali siphelile ubaba ezama ukwelashwa ngayifunda nami sekunzima ngikhumbula ukuthi unyaka wokugcina esikoleni abafundi bonke babeqoqa icathulo ezimnyama mina ngiqoqa icathulo ezibomvu engangiyibole komunye umfundisi naye ngoba ebona usizi
so lento njalo mengabe ke nasekukhuleni kwami ngibona ingane igqoka isicathulo esibhedayo noma mhlawumbe ihamba ngophaqa noma ngamateki njalo lento ivele ngithathe ngibeke lapha emuva ekutheni kusho ukuthi khona inkinga esekhaya. Uyadinga umzali ukulekelelwa ngoba lami ngiyakhumbula inhliziyo ubaba usizo ubaba umuntu wayeyithanda uthanda futhi umndeni wakhe. So ekuguleni kwakhe usizi lwakhe ngiyalwazi uze wahamba emhlabeni ekhala ngokuthi uyabona umndeni wakhe akasakwazi ukusiza, akasakwazi ukuba yilo baba aye uyena nafisa ukuthi abe uyena. So bese ngase ngabuka ukuthi no, mhlawumbe esingakwenza thina as South Africans ukuthi sihlanganise labo 10 rand 50 rand 100 rand siqokise lezi ngane. Ngokujwayelekile ke ama campaign njengalawa siye siwabone enziwa ama organizations ngezimali asuke izithole kuyiponza. Mina okwami okwenza kuhluke ngoba nami ngeke ngayirun organization before engangibiza ngeJesus Touched Me ngayiyeka ke ngokuhamba kwesikhathi eyayincike kakhulu emasontweni. Uma umcantsho omunye mhlawumbe owaziyo ngestruggle sama organization ukuthi umuntu uyiyekelani, obviously kusuke kungathola ama sponsor gcine kube ngathi liyafa until iqhamuka ubaba uAyanda Msweli nale concept yakhe yebhakede yokuqoqo 10 rand. Ngabuka ukuthi u10 rand mawukwazi ukwakha indlu yomuntu, hayi futhi indlwana nje, indlu kanokusho ifake nefurniture, no, kusho ukuthi ngempela lento nami ngingayenza. Ngaqala ke nami ngaqoqa labo 10 rand noma ngingabaqoqi njengoba uMsweli, mina ngiphathi ibhakede, mina ngibaqoqa ku social media, nganikela ngeaccount ukuthi kubantu bafake imali, bayifaka abantu imali. Njoba ngithi campaign ngayiqala ngaqala ngoNovember, imali yokuqala engayithola eyayi 1500 ngayithola ngoNovember 14, and ulona suku engiye ngithi lusuku ekwaqala ngalo icampaign yami. 1500 emva kwalokho ke yangena imali, abantu befaka u50 rand 100 rand 30 rand beyifaka. Cathulo zokuqala engayithenga ngathenga amaphaya u13 indlela engangijabule ngayo ngoba ngangingazi ukuthi mangiyiqala lento ngempela abantu bazoyisupport izifike kumaphaya u13, kanti angazi ukuthi lento inoNkulunkulu. Kusukela lapho kwathi ngaqala mhla 14 November, kwathi ngomhla 15 December ngase ngihlanganisa amaphaya u101 amathafisi 101 pairs. Ngabona ukuthi no, angisami la, ngiyaqhubeka ngoba iphupho lami kwakuvele kukwenza icampaign ethi 1 million pairs of school shoes. Lento ngayiphupha kudala nje enhlizweni yami ngiyifisa gqokisa ingane ezu1 million. Ngathi ake angisayeki sekuyilithuba, ngaqhubeka zavulwa izikole nginamaphaya u163 ukuze kubone ukuthi uNkulunkulu kuyasebenza. Kunosisi wasePitoli owayedonateile imali engango 1500 kwicampaign. Kwathi mayezo zeThekwini wayesecela ukuthi ngimenzele something esa tombstone like. So uma sizohlangana because ngibuye ngibe kule industry yama funerals, uma sizohlangana la eThekwini ehotel ayileli kulo, ngifike nge-Uber, angibuza ukuthi why uhamba nge-Uber, ngithi hayi anginayo imoto. Athi awunayo imoto pho icathulo uzoyihambisa kanjani? Imphathe kabi lento, but angangivezeli. Ngihambe abuyele eGoli ePitoli. Mayibuyele ePitoli angifonele athi ngicabanga ukuthi ngoba ngiyahamba ngiyaphesheya eCanada ngikushiye nemoto yami, but unfortunately uzoyisebenzisa only 1 month uJanuary ngoba bese ngize ngabatshela ebank ukuthi imoto ngiyibuyisela emuva, so ngizoyikhokhela inyanga kaJanuary just for ukuthi uhambise icathulo. Ngempela ngathola leyo moto ngayisebenzisa for uJanuary, for inyanga kaJanuary ngihambisa icathulo. Kwaphela uJanuary yahamba, ubaba uAyanda Msweli wanginikeza imoto yakhe eyayi Ford Wildtrak ngayisebenzisa. Kwaqhamuka ubaba uSibisike waka 7 times funerals wanginikeza ke iBMW, athi ke le eyona ke imoto ezoba standard ukudeliver icathulo, hambisa icathulo nokulanda icathulo ngoba abantu abanikeli icathulo kuphela. Ngibuye ngihambela ama families babona abantu kuma video babuka usizi, banikele nangeimpahla oblanket. Sengike ngithola oblanket, uthole impahla zokugqoka, zonke lezi zinto ngiyiqoqa ngale moto. Ngathola imoto ke standard ebrandiwe yecampaign engayithola kwa 7 times funerals okuyicompany ekababa uThabani Sibisi eFryhead. Yaphusha ke icampaign, yaphusha njengoba sikhuluma nje namhlanje nginamapage athola u423. Imali nje kuphuma kubantu ku social media, TikTok, Facebook, YouTube,
nasokhozini sengiye ngabuya khona bezwe abantu abanye balula isandla baphose bafake yilama donation nje asengithathe angibeka la ecathulweni zo423 nama uniform awu15 ingaze u15 ingane since ngiqalile sengiyithengela ama uniform full uniforms nama food parcel kuma families awu5 engakwazi ukuthi ungathengela ama food parcel. Unfortunately I can no longer manage to buy ama school uniforms ngenxa ka petrol. Imoto esihamba ngayo idinga petrol, ama donation athenga icathulo ngapha aphinda afaka upetrol ngapha ngoba angihambi indawo eyodwa. Mhlawumbe enye into le kufanele ngiyiveze ukuthi campaign yami ayikho based in Durban because ngiwaseThekwini noma ayiservice abantu baseMtuba ngoba ngiwaseMtuba. Ngibuya koMkhomazi, ngibuya ko Richards Bay, njengoba sikhuluma nje ngiya eNewcastle, Nquthu, Nongoma, Vryheid, ngihambisa icathulo ezikoleni kothisha. Ngifike ngithi bothisha ngoba othisha banginike list yabafundi abangenazi icathulo, ngihambe ngiye lapho nalezo icathulo. Ngifike ngini kuthisha omkhulu ngithi banginikele abafundi ngoba olwami uhlelo oluhlukile, angiyishuthi ingane, angikuthandi lokhu. Ngiyangihlale ngisho lento, ngiyazi abanye bayangi-attack ngayo laba abayishutha ingane abathandi mangisho, but ngiyathanda ukuveza ukuthi mina angiyishuthi ingane. Mengabe ingane ngiyoyinika icathulo nyama sengiqokisa ingane eziwu224 kule icathulo eziwu423 nginazo eseyihambile zu224, but kulo 224 angeke uzungene ku TikTok wami noma ku Facebook noma ku YouTube ufice ingane zigona icathulo ishuthiwe. Angishuthi ingane ngoba ngalento engiyenzayo ngizama ukufihla ihlazo lomzali ukuthi angafuthi ukuthengela ingane yakhe isicathulo. So uma sengizophinda futhi ngithi mase ngiyoyinika ingane yakhe isicathulo bese ngiyayishutha itrend la emafonini, kubona omakhelwane, kubone izingane ezinye zinikwa phambi kweassembly phambi kweingane, iyothi noma ikhahlela amatshe zithi ezinye hey siphathe kahle lesicathulo sokuphiwa wena, how sikubonile uphiwa isicathulo nomama ukuthi nje umakhelwane athi how umakhelwane ngibonile ingane yakho beyiphi icathulo, sekuyamlimaza futhi nalokho. So ngizama ngakho konke okusemandleni nto kwami kube private. Le moto ka 7 times engihamba ngayihlala igcwele icathulo. Mange ngabona ingane emgwaqeni, ngisho ingane zami seyiyazi. Mangibona ingane emgwaqeni, kunengane yami no 6 years, mike sengahamba nayo, iyabona ingane igqoka ama uniform iyasho ithi baba babuka inyawo phela ngoba iyazi ukuthi impilo yami, ipassion yami. Mange ngabona ingane ngimisa imoto eceleni, ngibuza usize, ngivule ebhuthini, ngikhipha icathulo nginike ilinganise, mazi ilingana nginika icathulo zami zihamba no polish, isixupho, iColgate ngoba ubaba umsweli wathi mfowethu ngicela mina ukukulekelela ngopolish nesixupho neColgate ukuze ingane mayisuyinikile isicathulo sihambe nepolish, sihambe neColgate, sihambe nesixupho. So ngiyayinika ingane ngiphume kuyona. Ngiyangibona abanye sebengibhala ko Facebook, yawo Nkosi yami ingane yami ifike nezicathulo ithi ayimazi nomuntu oyinikile. Ngingabi nandaba futhi ngingaphenduli ukuthi hayi mina no kuyophendula mhlawumbe abanye abantu bethi oh siyamazi lo muntu uLinda Mfekayi ku social media urun icampaign abizwa ngo1 million pesos school shoes. Ngibala ngicathulo eseyifike kumina zadlula, not ukuthi ngiyayiqoqa kuzothi mase ziwu1 million angazi ngayithatha phi wayo sengagcina icathulo eziwu1 million. But nangaliwa lokho izingane zihamba ngenyawo manje. Uma ngingathi ngizolinda ukuyiqoqa le icathulo zize ibe yiningi, lezi ngane ihamba ngenyawo manje. Mayifika icathulo ziyadlula njengoba ngisho 423 pairs esengikuqoqile since November. Kulo 423 zu224 eseyiphumile. Usuku nosuku ngiyahamba ngihambisa icathulo, ngiyareceive ngapha. Abantu bangifakela imali ku icathulo neka petrol. Mabe faka imali kwi-account yami, mina ngiyayithatha leyo mali ngifaka upetrol, thenga icathulo size abashotayo. Ngoba manje sengisebenza kanjalo o size abashotayo. Like right now I have run out of size 1 no size 8. Ngiyacela kubantu ngilongicela nje ukuthi decide ukungithengela icathulo, ngicela athenga usize 1 no size 8 ngoba sengibuka kanjalo manje. Le eyemali silekelela kakhulu kupetrol emotini esihamba ngayo, nama toll gate njalo ne airtime, data ngoba nalezo zinto singayithatha kancane but nazo ibalekile. So ke ukuphendula angilindi ukuthi icathulo izoze ibe yiningi, ziyafika ziyadlula ngoba mina kuphela
ngibala inamba ezingane njengoba manje ziwu224 ngifuna ize ifike ku1 million mhlambe ngelinye ilanga ngoba ukhona umbuzo ozothi ngifocus eKZN kuphela. No, ngifuna ukwenza iSouth Africa yonke ngoba nabantu abangifakela imali akubona base KZN kuphela. Iphupho lami ukuthi njengoba ngithi 1 million pairs of school shoes ngifisa ukuthi ngelinye ilanga sithi siyabala sithola ukuthi eKZN sengiyiqoqisile ingane eziwu100,000, eGauteng sengiyiqoqisile eziwu100,000, Mpumalanga, Limpopo, North West kanjalo wonke ama province 100,000. Isifiso sami leso, so ngifuna ukuyikhava zonke indawo. Ithi 1 million pairs of school shoes. The only question engeke ngikwazi ukuyiphendula ukuthi mhlawumbe sekufuna ngishintshe ngithi 2 million pairs of school shoes kodwa ngeke ngize ngiyeke ngoba usiza liphelile, ukuhlupheka akuphelile. Isikhathi esikuso nje le phase esikuyona abantu baphelelwa imisebenzi every day, inkampani ziyavalwa, umnotho wethu uyaphela, inkampani ziyavalwa, abantu bayaphelelwa imisebenzi. So uma ngingathi ngoba sengihlanganise 1 million sengiyayeka, ngeke angizukuyeka, nginama plan amakhulu ngalento. Kuyisifiso sami, kuyiphupho lami ukuqhubeka nayo. Ngazi ukuthi iminyaka yonke iphupho lami ukuthi njengoba icathulo ngiyikhipha no polish nesicupho ne Colgate, ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngibe nama sponsors, ama companies amakhulu, ama business amakhulu okuyongilekelela ukuthi ngigcine sekuthi inyanga zonke uthola ukuthi ngiya ezikoleni ngiyonika izingane upolish ne Colgate nama pads. Ngoba nansi enye into ebalekile, izingane zethu zamantombazane zingena esigabeni sokuthi sezikhulile azinawo ama pads. So uma ubuka kwi branding yami kuyilokho kubhaliwe ukuthi school uniforms, school shoes, uniforms and sanitary towels. Ama pads nawo ngiyafuna ukuwafaka but ngebhadi angakwazi ukuwathola okwamanje. But isifiso sami ukuthi isicathulo sihambe no polish, isicupho, iColgate nama pads. So ukuphendula ke lapha ekutheni ngizobe sengiyayeka, no ngeke ngiyeke, ngizoqhubeka until ngazi ukuthi ayikho ingane engenaso isicathulo sokufunda. Mina kodwa ngiqhubeka ngapha kwi background, every month si supply ama pads, upolish, ama Colgate, ixupho, enye into engizoyirana ngoSeptember ngizoqala nje i-drive ethi sifuna ukufaka umoya kulezi izingane ezisuke seyizoqeda isikole, ezithi ma isiyoqeda ziwadabula ama-shirt ziwabhale, ukuthi mhlambe ngeke sikwazi ukuyigwema izingane ukuthi zibhale ama-shirt azo ngoba lento isingumkhuba eziwuthandayo. But at least okwenza lokho akakwenze ngoba azi ukuthi unawo amanye awu3 awu4 awathathe. Sizoba nohlelo no principal, ngizobacela ukuthi kube khona indlela ukuthi abafundi bafike lezi zinto bayibeke lapha. Iphupho lami ukuthi ngithole obin abakhulu khona laba baye besetshenziswa emahotela bokufaka iwashing amashidi. Ngifuna ukuthola into kanjalo la abafundi bezothi makuphela unyaka azi ukuthi akasabuye esikoleni, afaka ama-shirt lapho, bawashe, bajike, bafake stay soft, bafake lapho nezicathulo. Uyabona manje ukuthi sengingagcina ngingasayithenga izicathulo ngoba ngoJanuary lezi izicathulo ezifresh abeyiqokwa omunye last year ziyabuya zizoqoka. Sifuna ukufaka umoya wobuntu kulezi izingane, zazi ukuthi lento engiyiqoka ufune ngiyiphathe kahle ngoba ngonyaka ozayo ingasiza omunye umuntu. Leyo nto izobe singilekelele ekutheni mina ke manje ngingabe sisafocus ekuthengeni izicathulo, ngifocus kuyisupplying lezi ezikhona bese ngiqinisa la kuma sanitary towels, polish, Colgate nezinye idingo zabafundi ezisuke zikhona ngoba ziningi kakhulu, ikhona kakhulu. Ukuyisola masingakhuluma ngokuyisola, yazi mina ngayisola kakhulu before ngiqale lento because mina I'm not rich. I am one of abantu aba disadvantaged ngalendlela. You won't believe mawungabuka impilo yami ukuthi uyahlehla nayo ubheka. It's not like ngi rich. Ngayisola kakhulu ngalento nangesikhathi ngiyibona isiqala, bengithi mangilala ebusuku mangiphaphama ukuthi angiyeke ngoba ngiyibuza ukuthi why mina ngikhathalela ukusiza omunye umuntu ngoba nami ngisenezinto eziningi engishoda ngazo empilweni yami and lento izongishaya kwefamily yami. I had to sit down with my family, with my kids. Nginengane seyikhulile, ngondodakazi oseqede ngisho university, umfana obekade nginengane ikhulile nje. Ngihlale nabo kakhulu phansi ngizama ukuba inspire, ukubafaka ukuthi ba understand ngoba ibona abantu bokuqala benginento ethi bazongi-attack kusasa ngoba kuzothi uma bebona kunezinto ezingenzeki engiya afford ukubenzela zona bese bethi bona kodwa uyakwazi ukusiza abantu ongabazi.
ngalwa nalento kwathola ukuthi lento kumina ngaphakathi ayiyekeki ikumina ngaphakathi then ngakwamukela ukuthi no lento akuyona yami kaNkuluNkulu and indlela uNkuluNkulu angihola ngayo kulento kwenza ngibone ukuthi ngempela akuyona yami ngoba mhlawumbe ke ngiphendule nombuzo ngawubuzanga ukuthi even abantu aba-around mina angiyitholi support kubantu abaseduze i-support iqhamuka kubo Sibisi leyo Ayanda Msweli obaba uMavundla wakababa lo funeral support Thabani Sibisi 7 nabantu abaningi abanye labe ngibabala ngoba i-impact yabo inkulu in terms of ukuthi imoto imali ubaba uMsweli ke i-support yakhe nje kimina ngiye ngithi endorsement ukukholelwa kimi engangazi a-risk ngegama lakhe ngoba ngangisengabaleka nezimali zabantu bese kuthiwa Msweli wena obulo usiqoquzela ukuthi asimsupport but ukwazile ukuma nami so ngibala labo bantu just a few abantu engingabazi abafike empilweni yami manje la bebengiphila nabo iminyaka kubehlula ukungisupport. I think I got only one friend uSizwe Khumalo umfundisi obishop ome nami nje through thick and thin namanje umi nami kubona bonke abantu so ukuphendula ukuyisola ngadlula esigabeni sokuyisola i-negativity abantu abazoba negative. Fortunately I've been ku social media for a long time isikhathi eside ngokwanele ukunderstand ukuthi ku social media mawenza into enhle bazokwenza sure ukuthi bayayiziba but mawenze imbi kusa ekseni si trenda isisabalele wonke ama platforms so anginayo inkinga mina ngikholelwa ekutheni because maningi imibuzo engiyibuzwa abantu hayi laba abantu abasizayo lo siyambona abanye banemali baya afforda kwasho ngacumanya ngithi mina nginendaba nabazali beingane nginendaba nengane mina ngifuna ukunika ingane isitathuli yesikoleni ifike ifane nezinye ingane ukuthi kuba bayithengeli ngoba kunjani anginandaba so okuyisola angiyisoli okusaba abantu anginandaba nabantu ngenhlanhla nje ngadlula esigabeni sokuba nendaba nomuntu mina okubalekile ukuthi ngisize ingane ngenhlanhla mhlawumbe it's too early ukuthi kufike leso sikhathi okwamanje I'm very excited. I'm very happy ukuthi iphupho lami leminyaka liyafezeka. You are in a journey. So njengamanje in ngakho konke nginikele ngenhliziyo yami umzimba wami yonke into uma ngizwa ngikhathele ntambama ngijabulela khona lokho ukukhathala ukuthi ngikhathazwe into engiyithandayo. Angikhathaziwe mhlawumbe ukuyogawula umoba noma ukuyokwenzani ngoba ukukhathazwa ukusebenza kunomehluko nokukhathazwa into passion yakho oyithandayo. Bhanqe konke the reason why ngithi I had to sit down with my family with my kids their mother ukuthi this is what I'm doing ngiyazi ukuthi kusasa kuzoba khona ama challenges azoqhamuka nalento ngoba njengamanje I'm going to be spending a lot of time lento ngenza lento on the road ngivuka mhlawumbe ngo5 ngo4 ngihambe ngiyoze ngibuye mhlawumbe ngo10 ebusuku ngikhathele kuse ngakusasa futhi ngiphinde ngihambe so ngikuphusha konke and ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngihamba nezingane zami ngiyo komunye umuzi ngala kaZulu abayixakekele nje kuwona ngihamba nezingane zami lezi eziwu2 indalo umfana nentombazana sesibuya yathi ingane yami intombazane yazi baba ukuya lapha kungikhombisile ukuthi empilweni siya complain ngezinto esingenazo kanti lezi zinto ziyama extras ngibonile mangiqhathanisa isimo sakulo yamndeni baba sengiya understand namhlanje ukuthi why you so passionate ngalento yokusiza abantu baxakekile abantu la ngaphandle ngifisa ukungaphindi ngicomplain empilweni yami ngokuthi anginayo iPhone anginakho ukuthi ngoba khona ngenalutho empilweni odinga so nami kwangilekelela lokho ukuthi ingane zabe zibe exposed kulento engiyenza uze understand ukuthi ngiyenziswa yini ikumina nje ngiyayithanda akekho futhi oyongihlukanisa naye isifiso sami ukuqhokisa ingane eziku1 million wethu okwamanje isasebenza ngalendlela eminikele engithola ku social media so indlela kababa uMsweli angifundisa yona leyo ekude ukuthi ehambe guqa ehambe ethatha imali ngebhakede bese kuphuma into enhle esiza umuntu nama ngenze same but kuyiphupho kuyisifiso ukuthi zisondele inkampani njobe sondelile u7 times wanginika imoto impilo silula ubaba uMavundla wangibiza
ubaba funeral support wathi mangiya eShepstone wanginikeza amaphaya awu50 ecathulo no 10,000 kapetrol uyabona. So uyabona ukuthi maqhamuko somabhizinisi kuthi ukuthi akufani nama individual. Umuntu oyi-individual uyathanda kodwa uno50 rand and mkhulu lo 50 rand ayikho imali encane kunenye, but ukusondela kosomabhizinisi kusilekelele ekutheni sisheshe sicishe sisondele la isifuna ukuya khona. So siyabafisa osomabhizinisi phupho lami ukuthi sengathi bonke osomabhizinisi ikakhulu abantu abamnyama, ngoba nayo lento yokuthi kuqhamuke abantu abamnyama abanjengo baba umvundla waka Baba Funeral Support no baba uThabani Sibiso ngoka 7 times no baba uYanda Msweni, lokho kuyangilekelela ngoba kufundisa abantu bakithi abamnyama ukuthi asingalinda amabhizinisi abelungu, ngoba it's very rare ukuthi ubone umuntu omnyama enika omunye umuntu imoto yakhe, futhi imoto anyana. Ya BMW is one of the most expensive BMWs. So lokho nje kukodwa ngicabanga ukuthi kufaka inselelo noma kuvula ingqondo nakwabanye osomabhizinisi ukuthi no kanti lento iyaphila siyisupport. So kuyisifiso sami esikhulu ukuthi basondele osomabhizinisi sithole lonke uhlobo lwesupport singalithola, not imali kuphela, ixupho, ama sanitary towels ongathi nje ngiyanikela ngama pads awu 100 awu 500 1000 ngiyanikela ngixupho, ngiyanikela ngopolish. Ngabe usibusise kulokho ke I think uhlobo lomuntu engiyena ngiyakholelwa kakhulu mina entweni engisuke ngikholelwa kuyo, nokuthi ohambeni lwami njengoba ngeke ngakutshela lento bengizenza phambilini emasontweni. So kungifundisile ukuthi kunanoma yini esikuyenziwa kohlezi kukhona abantu abazobosomathuba abeza ngeinhloso ezihlukene. Le nginomona kakhulu ngayo, I'm very protective of this one ngoba ngikholelwa ukuthi uNkulunkulu onginike lento. Mhlawumbe uNkulunkulu kade wanginika mina ngiyisebenze nabantu angeke ngithi aba wrong, mhlawumbe abangayibo bohambo, khona ilanguage yamakholwa ethi uNkulunkulu uyakunika abantu bohambo lwakho. Njengoba na seBhayibhelini mawulalela istory sika Mose, uNkulunkulu wathi Mose maye etshela uNkulunkulu ngama weaknesses akhe, wathi khululeka ukhona uAaron. And sambona ngempela uAaron ehamba noMose endleleni eseva i-calling yakhe yokuba umsizi kaMose, akakaze kube khona i-confusion ngoba uMose uAaron wayeyazi indawo yakhe. So nami njengoba ngenza lento uNkulunkulu yena oletha abantu, njengoba ngeke ngasho ukuthi kulento akusondeli nombani, yikho ngingaphatheki kabi mangibona ngisho abantu engiphila nabo bengayisupport, ngoba ngiye ngithi kushuthi ke akubona balolo hambo. Abohambo baqhamuke eFryhead, baqhamuke koPort Shepstone, baqhamuke koMtubatuba, abohambo koGoli, Cape Town. Nginabantu mina abahleli phesheya. Mangingakutshela nje ngomfowethu okuthiwa uPraymo Masina waseZimbabwe ohlala eAmerica. He's from Zimbabwe but he stays in America, but usupporta le campaign, usefaka imali mhlambe ngaphezulu ka5,000 in this campaign. Akayena wase South Africa unelungelo lokuthi athi hayi mina angihlanganise lutho, bese kuba usisi wakakunene oyibiza ngoCasey Edwards waseSwazini uhlala eUK, usedonate ama-pound amaningi kabi in this campaign. Uyayibona ke manje ukuthi ilandela abantu abaningi. Kukhona umntwana wase I think lo mntwana wase Kranscorp noma wase okuthiwa into enhle uThabusi uhlala eAmerica naye, angeke ngibabale bonke but ngizama ukukuvezela ukuthi abantu bohambo baqhamuka uNkulunkulu banokhela eminyanga bavusebelele athi nangu mfeka ihamba no support 1 million pesos la bengiphila nabo la eduze. Abanye babibona abaxekayo abathi hayi kodwa u1 million ngathi inamba enkulu. Babe ke babona into kwenzeke njengobusho awusudla imali yecathulo asho sakudlala umuntu, kodwa ubone ukuthi since ngiqalile mhlambe ikhona igama eziwu2 noma 3 la othi uyafika khona ubone ukuthi ngazi uthi awumukelekile. Kodwa kimina okungidrivayo nokusuke kubaleke kakhulu ukuthi ingane ngifuna ihambe igqoke icathulo esikoleni kusasa, ukuthi umzali wayo une-attitude noma akakhombisa ukubonga, noma khona abantu ngeke ngenze ivideo on TikTok ensukwini ukuthi
khona umuntu okathi exakekile kodwa umthola ukuthi uphakeme nje ongazi ukuthi uyamzama ukuthi uyomfaka emsebenzini athi yena hayibo usibani bani ngithatha kanjani ngeke ngize ngisebenze mina lapha na we mina ngiyiqhenya kabi nosizi lwami baze besho njalo so ngeke ba understand bonke labo bantu kwesinye isikole nje kwakuwuthisha ngayibhekisisa nje le yanto ukuthi angani kwakuyimpakamo noma yini ubona nje ukuthi ungazothi phoqiwa akayifuni lento eyenziwayo. The other teachers around him were so excited, be happy for ingane ukuthi ithola icathulo but yena wa cold nje nakho kwangangiphatha kabi kodwa kwaba khona leyo ndawana ngoba nami ngumuntu nginemizwa yakhona le ndawana ethi yazi ukuthi ube sendaweni uzizwe ukuthi ngihamba nomfana wami ke ashuthe kwayena wazi wa notice ukuthi lo thisha lo ngazi ukuthi ubengakuthandi kwakuba khona kwethu lapha esikoleni. So ke zikhona into enjalo zisazoba khona futhi but anginankinga ngiyadlula kuzona ngiya-understanda ngikholelwa ukuthi ngisuke ngingazile kuye ngisuke ngize enganeni ngoba mina ngifuna le ngane igqoke icathulo wethu njengoba ngisho ukuthi angithi ake siyibuke ngeso elithi lento iqale ngo100 pairs ngaqala ngiyibiza ngo100 pairs of school shoes yakhula sathi 200 pairs of school shoes in 2 months bisiku 200 yama isesithi 1 million pairs and sine icathulo ngoba mhlawumbe la njengoba sikhuluma mhlawumbe ngeke sikuthola ithuba loku-update ngokusheshsha ukuthi sengingakuveza ukuthi kunezicathulo eziwu700 ezizayo nosomabhizinisi abawu2 baba uSibiswa ka7 times ungithembisa amaphaya u350 amanye azoqhamuka ngala eShepstone another 350. So uyabona ukuthi amanye ngikhuluma ngo423 but kuno700 ozayo 1000 ngizolishaya manje before kushaya uJune ngizobe sengidlulile ku1000. So i-team lento ithi nalo engakafiki kuye ngiyeza nalezi ikole engihamba kuzo ngifike ngiqhokisa ingane eziwu10 bese ngaze ngiyabatshela othisha ngithi angivalelisi ngiyabuya kunesikhathi esizoshaya la kuyimina ngiyobe sengibuyela kubona ngithi cela ninginike izingane ezasala zonke so ngiyeza nanoma ikuphi ngiyaye eLimpopo ngiyeza eGauteng yonke indawo ngoba the fact yokuthi uNkulunkulu usithumelela abantu abanjengoSibisi basinike imoto yokusebenza lokho nje kukodwa confirm into ethi akukho la singesifike khona sizofika as long as abantu besasinikelela ngo10 rand 100 rand yonke imali abasinika yona sifake upetrol sizohamba siyofika lapho makubiza ukuthi kufanele ngilale emotweni egarage ngivuke kusasa ngiqhubeke nomsebenzi ngizokwenza lokho nginikele ngizokwenza lokho ebese sibuya kule ethi siyamukela noma yini njengoba ngisho ukuthi ngino blanket esenge ngabathola ngibanikwa abantu ngoba bebona ama video ngiveza usizi lomndeni ethile njengoba kuzongena ubusika njengamanje kunabantu obonayo ukuthi awazi bazo khona imizi ukuthi uyangena ucinga indawo yokulala ukuthi kulalwa phi la uthi uyabheka kwamacansi ungawaboni kwayingubo zokumbatha ungayiboni so ngino blanket enginabe manikwa abantu so siyayimukela izinto nomfowethu okuthiwa umbekezeli Mkwena oseBay umbekezeli wa driver all the way from Richards Bay wazonginika amaphaya u5 ecathulo wangibona elangini ubaba Msweli empangeni wathi hey mfekayi siyasebenza nobaba Msweli kanti yena ngala uzama ukungifonela amafoni ngashiya emotini mase ngifika sengiyathola ukuthi kade ezama ukungifonela ufuna ukungitshela ukuthi ngicela ukuza kuwe company yakho Garments udayisa impahla ezintsha ayi Odema factory kanti uhleli nebhokisi lempahla ikipe ezu142 ezintsha zabantu besifazane 142 mfeka ngicela ukukunika uyogqokisa abantu angazi bangakike sengibanikile kulezi ikipe ziyahamba so siyamukela izinto ezivela kubantu and imali siyayimukela ucash mangihamba nje ngoba ngamali emoto ka7 times ngiyahamba ngibona abantu bangimise omunye robotini ngibone seyaletha njengoba benza kubaba uMsweli nami bayeza banginike andisibusiso leyo mali ngine calpot lami sengaze ngalibeka emotini lamathafisi ngakhipha icathulo ngibeka emotweni lapha ezulu yes ngifaka kulona and leyo ngeke ngihluphekele kuyona yona mali engiyithathayo ifike ngayo petrol uma khona la kushota khona mhlambe cathulo uthayi enganeni amasokisi ngiyathenga kule mali so simukela lonke uhlobo kusho ukuthi uma uno10 rand ongasinika wona siyawamukela i-wallet siyamukela o cash send
cardless withdrawal, any means akhona available ukuthi singathola imali. Into ethi akubona ukuthatha imali kubantu icathulo. Uma ufisa ukuthenga icathulo la ukhona uthenga icathulo uyifake phepha ziyahamba zifike kumina ngiyithathe lezo icathulo ngiyiede kwezinye sihambe sonika izingane. It's just that imali iyasilekelela ngoba since abaka 7 times sebasinikeza imoto 7 times funerals siyakwazi ukufaka upetrol sifinyelele la kufanele sifike khona. I-account ke sisebenzisa njengamanje i-account eka Capitec, i-account number ethi 176 991 2418 176 991 2418. Inamba ke elinkile kwi-account inamba yami engitholakala kuyo kuma calls na ku WhatsApp e083 956 2089 083 956 2089. Ngiyafoneleka, ngiyasendeleka futhi i-WhatsApp kuleyo number. Ngiyatholakala ku Facebook uLinda Mfekayi, TikTok uLinda Mfekayi, YouTube uMfekayi TV. So ngiyacela ningifollowe, subscribe na ku page lethu la kanje. Kulekelela kakhulu ekutheni ne progress abantu bayibone ngoba ila isifaka khona ama video. Uma ngihambe ezikoleni nginikele icathulo ngiyawafaka ukuze abantu babone ukuthi nansi imali yabo isebenza. Yilokho bafowethu ngibonga kakhulu kaGuluva TV. Sengathi uNkulunkulu ke mfowethu anganibusisa ukhulu umsebenzi nisondle njalo ngolwazi neinformation ngezinto ezenzakalayo ezweni. Siyabonga kakhulu. 123 esengiyigiphile for 224 actually ngoba izolo khona kade ngine icathulo namhlanje kuseni khona kade ngine icathulo, so 224 pairs esengiyigiphile already. Ekhaya kuno 190, I think it's 201 acorn. So every day mang receive icathulo ziyaphuma futhi. Kuzoze kuhlanganele 1 million. Mina ngibala a number of shoes that I have received and a number of shoes that I have donated to ingane. Kuzoze kuhlangana 1 million, not ukuthi izofika ihlale ekhaya. No. Next week I'm receiving 700. Osoma business abawu2 omunye uzothenga 350 omunye athenga 350. Ziza kumina lezo icathulo zonke. Uma zifika ziyaphuma futhi. Ziphuma ziyaphuma. Yabona mawufika no 700 next week. Kunamathuba ukuthi ungahle ufike njengoba manje ngene icathulo ezo200, I think 201 ekhaya ekhona amaphepha. Namhla bekufanele ngabe ngisemaphephetheni endodwa ngiyohambisa 20. Next week ngiya Newcastle college u2 enquthu college u5 nongoma college u5 uthola Fryhead isikole sodwa. Uthola kanjani ukuthi inamba edingakalayo? Baya kulesi sikole uxhumana nothisha, othisha bafika bona bangicontacta ngithi I'm all over social media. Nasokhozini bangizwa bangifonela sometimes kufona ilunga lomphakathi athi awubo kufika naso sikoleni sangasekhaya. Mina ke ngibe sengihamba ngiya sengitshela ukuthi hamba utshela uthisha bangifonela noma yena esikoleni ukwazi ukuthola permission. Kunendlela othisha abafanele bangibhalele ngayo kwi spreadsheet ukuthi nazi ingane. For now bengithatha only 10 kids per school. Yeah, so isebenza kanjani? Yeah, from November to April 423 pairs is a lot. Yeah, because khona ama campaign anoma khona bafowethu baseGoli abake bangi-attack ngegama bathi ngisebenzisa igama la 1 million pairs of school shoes. Bona bathi bano 8 years benza lento but abaka-reach 200,000. Actually I don't even think banawo 5,000 bathi ngathi bakohlanganisa 5,000 pairs. Mina in 4 months ngina 423 and ngiyohlanganisa 1,000 next week. Yeah, Futhi no, I kule i-coffee lami for a time ngizothela so sibona abantu abakhulu. awu sithi mina abantu abakhulu Hayi unganikezani ba? Okay. Siyabonga baba. Sibona kakhulu. Danke butwa. Ukusebenza besele right. But like what suggested this night la. Bomphekayo namaye siyayisibukele. Kodwa futhi like kodwa ninga right nayi. But ngekho
Kulizothi yafika ibhilisi. Usethi ubungasho ngani? Yeah, isikhatsini manje. Isikhathi sama-breakfast noma. So isikhatsini ke. No, seseke. Okay. Yeah, anything but light nje not ukuthi ngaze kube into isikhathi sayo. Imalini. Ama-reps kuba 150 wale. Isandla wethu. Direct business. Abe. So the campaign, I don't think bafikile 5,000 pairs of school shoes, but no 8 years we run. I only started in November, but today I have 423 pairs. Sengigqokise ingane eziwu 224. Like that I'm going to 224 in it actually ezintsha ezinikwe mina mahala. I don't even ask the name. Angibuza ukuthi uzalwa ubani cha. Angitsheli futhi nami nje ngoba nje nginika icathulo lapha endaweni la ngihlala khona sebenza ngibiza ngo-BI phakathi ngoba manje ngabona nje ingane nginomkhuba ukuyoma ngaseyikoleni. Bakuphuma isikole ngihambe ngiyopaka noma isiphi isikole. Phake ngabona ingane nje igqoka isicathulo esibhedayo ngiyayibiza ngivule ebhuthini nginika isicathulo esisha. Ngiphuka ngihamba. Yeah, I think more blessed ukuthi usize umuntu ungazisho ukuthi ubani. Ungatholi isikhathi sokupreacher mangabe umsizi ukuthi mina ngiyona ngibona bengenza ukuthi nokuthi. Yeah. Because even if mina kuthiwa kufanele nginikele bona nginikeze someone something, right ukuthi mina nginikeze then ngiyithulele ngithi bese kubuza yena ukuthi wenza ngathi hayi no ngiyayiphilela angenzi lutho. Yabo mo ukuthi ngifuna umsiza ngempela kodwa ku wrong ukuthi ngize kuwena bese ngithi mina hayi bamhlakani ngifuna ukuvezela nani igama lami yabo ngithi ubani mina ngifaka icathulo eziwu10 la ngifuna ukuduma ayisebenzi kanjalo. I do that mina uma umuntu ezonikela ngiyamveza for the purpose of ukubonga and also to inspire others. Yeah. Ukuthi nabo babone ukuthi like when I started the campaign mangiqala icampaign okunye mine is different from others because so I should have when I started this campaign ngathi kubani because I had 57,000 followers on TikTok. Mina ngumfundisi kade lento ngizama ukuyenza esontweni but ingenzeki. Yeah. No, I was about to the content. And I remember the day I was not even aware. Ngiyakhumbula mina video kuqala ngafollow ngayi lethi hey wawila ingane yakho nithi ngihamba nje emoli uthi ubize umlungu uthi wazala. I was like no umdala kanje yini kusho mama khangile umdala wabo wabona ugange ngane kodwa futhi uthi qeda mashiya akazohambe phansi and ngayithatha ngayo post that video ke enza ukuthi ngifollow and ngabona potential mangiqhubeka ngfollow because izitori zakho bekuyizitori sikwazi ukuthi sirelate kalula nazo. Yeah, basho wala nje kanjalo ke ukufollow. So mase ngibona ukuthi wenza lento ngathi yena uyenza ama-account amaningi alimele ku-TikTok. If umuntu afika aveze le content kuyabo kuseyile uthola ukuthi ama-followers asiyancipha noma ama-video ama-likes ama-twat asiyancipha. Kodwa ngibona ngazi ukuthi usebenza ngeyindlela ngoba
ufike upresse lento uvela ube live ngoba ufuna ukukhuluma ngalezi zinto uvela ungaxoxa izitori ube ukuthi nje uthatha labo bantu abafuna ukukhuluma ngaleso sikhathi. Yeah. Okay, mina what I've done bengisasho ukuthi mina umfundisi ezayoni bayangazi kakhulu ngalento yokuthi bengibuka Mike wenziwa June 16. The logistics that goes into June 16 kuplano qasha ihholo deco everything bese sinema abantu ama celebrity ukuthi azokhuluma nje into engazokusiza umuntu sijabulela ukuthi ukhulume kahle bese emva kwalokho ngibuka ukuthi why don't we change it thina mas hosta June 16 ukuthi senze i-event ye-youth ezamazayoni siyenze ngalendlela ukuthi sithathe le mali yonke ebesizoyifaka kuma logistics sithenga ama food parcel visit few families child-aided house homes mhlambe amakhaya ahlala ogogo abakhulisa abazukulu ngemali yempesheni sihambe siyonikela noma sithengele ingane ama uniform athi kamazayona angayiboni kanjalo. Every year I've been trying the same thing ingaphasi ngaze ngayeka ngoba senginezitha singidalela ubutha kakhulu izitha iqhamuke emasontweni kubefundisa bathi ngoba bakhona abazoyisupport ibandla lihlukane phakathi bese umfundisi efila threatening as if mina ngifuna ukuthatha isikhundla sakhe then ke ngayiyeka ngase ngithi makufika lento yo TikTok ngayingenela ku TikTok xoxa lezi stories zami yakhula mangikhathanisa ukuthi no man ukwenza 10,000 followers is a lot, it's a mission. Why mina all of a sudden yami content ikhule nje yakhula ngokusheshsha. Mina ngaqala uTikTok November 2022 November 2023 bese nginama followers awu 57,000 actually it was around 53,000 ngase ngiqala ngintroduce lento ukuthi guys benza ama live ngixoxe ukuthi do you know ukuthi abantu abawu 50,000 if ngoba ngangibona ukuthi no this thing might be a message kaNkulunkulu ukuthi ngoba kade ngikhuluma nabantu ngikhuluma ku platform erong yasesontweni mhlawumbe uNkulunkulu nginike yami eqondile ngqo ngoba labantu bathanda icontent yami sihlanganise namuntu ozokwazi ukuyi-own engizokwazi ukuyi-own. So if I have 50,000 followers 57,000 followers I started with 50,000 ngaboom sithi aba donate 1 rand each, that's 50,000 rand and we can use this one 50,000 rand ukuyothenga icathulo right abantu bamane basukumela phezulu ngathi ke kodwa ngenxa ukuthi sikwazi ukudonate 1 rand singaqala ku 10 rand sisebenzisa iconcept kaMsweli and uMsweli wangifonela athi mfethu yabo lento iyangichaza lento yenzayo mfethu iphusha ngikhona nami ngiyeza ngizofaka 10 pairs u10 pairs wawusamkhulu ngaleso sikhathi kimi ngoba I had no shoes. Umuntu oqala wadonate 1,500 engingamazi wasePitoli lo waze wanginika imoto yokuqala because abantu bazi le ikhona yokuqala engihamba ngayo ngikhumbula kwakuyimotoni i-Renault Duster yes ngayilanda ePitoli ulosisi wafaka imali bafaka in the second week iqalile icampaign ngahamba ngayothenga icathulo eziwu13 amaphaya u13 ngemali yayisifakwa abantu 13 pairs wamathafisi ayingabona ukuthi nazo isingi yaphusha ngaqhubeka ngathi ngangibiza ngo100 pairs of school shoes in 1 month exactly 14 November to 15 December 101 pairs angabona ukuthi la yaphusha yaqhubeka ngaqhubeka yathi ngangafika ku 200 ngenxa yokuthi ngase kuvulwa ikole zavulwa ngina 163 nemoto ngayihambisa icathulo ngayihambisa lapho ke imali bikhona bengithenga ngisho ama uniform thenga mangifikile kulowo muzi ngilethe icathulo na uniform ngifake ne cross yaqhubeka kwazothi ngo okay waphela imoto yahamba waphela uJanuary yahamba imoto andamsweli wanginike yakhe iFord Ranger i-Wild Track ngahamba i-Wild Track andamsweli ayile bhaliwe eyakhe enye personal ngahamba ngayo wafika uSibisi lo wathi wangisendela iWhatsApp wathi yes wathi push abafo ngiyeza no 50 pairs I ngathi to me it was like ngikhumbula ngangi live esenda leyo kanti uyangibona ku live ovela senda leyo message ngathi no 50 pairs no it's impossible this guy is joking ngathi mina mfowethu thini wathi hayi
ungasabi wena ngiyakubona unovalo ngakutshela ngathi khuluma nami nanoma yini and wakungafiki ukuthi lo mfo ngoba ngaqala ukumazi ngokuthi engibone ngiyodonate eMzingazi eRichards Bay wathi lezo ingane ngiyithengele nama uniform ama-uniform athi 1640 wafaka u-3000 wasethi uyapi kusasa ngicela ukuthi everywhere you go makunengane eshoda nge-uniform ungitshele yabo ngayitshela ukuthi hayibo lo mfolo hayi kungafiki nokuthi ngimcheck na Facebook ukuthi nje ubani sahamba saya emcimbini nomsweli eyohandover indlu kwagogo lwaseMondla wafika lapha wangitshela ukuthi hayi kunemoto elapha ekhaya BMW ifuna ukuyibranda kahle bese ngiyakunika just like who's this guy yakhula kanjalo lento then imoto yafika namaphaya u50 then ngabonwa umunye umncwabi wase South Coast uBablo Mavundla wabona kuSibisi naye wangibiza ngaya wafuka nginikeza 50 pairs no 10,000 ka petrol ibona kahle kahle laba bayothenga u700 uSibisi uthenge 350 pairs uSibisi lo waka 7 uthenga amaphaya u120 fanele kunezikolo ofuna ngodonate kuzo ngala eNewcastle Nquthu Nongo lezo ikole lezo wathi ngingasuki necathulo la ngisuke nemoto iempty cathulo ngizoyifica kuyena just for ukuthi uhambe yeah I hand over kwi campaign bese sihamba naye si donate but uzo i hand over kwi campaign so siyibala kulo 1 million lo 120 pairs bese siya donate ngali 5 for ikole Nquthu 5 kaNongoma ngithi ngikhipha 10 per school for now besila emcimbini on Sunday night esemcimbini kaNongcebo Mackenzie uvalelisa uNongcebo besinaye naye uMavungu wathi umfekayi njoba ngangimtshelile ukuthi lento ka1 million pairs siyayiphusha ngizofaka 350 u350 awuhlangene na 120 uzofika khipha 120 mangibuya anginika 350 pairs noMavundla naye wathi hayi ngeke ungihlule phela wena ilight yami uyingane yami umfana omncane nabafana bami nami ngiyeza ngo350 so wathi ngikhuluma naye manje kuseni uMavundla ngase South Coast ethi yaba kanjani inhlelo zenu mina nawo kuse right sisazoya leqala so iphusha kanjalo ke lento iyaphusha akhothi amaphasela asePep Nqwaba lo 423 ngobala ngiyibali icathulo kusafuna ngiyicollect ePep eyifakwa abantu because abanye bakholelwe ekuthengeni abanye bafaka imali so yeah iyaphusha bese umsebenzi ukuthi awusasebenzi okay mina ngaye ukusebenza ngo2017 bengivele ngiyisebenza bengivele ngiyisebenza ngathenga imishini yoprint lento ngiyiprint ekhaya le nginemishini yokwenza yonke lento but ngenxa ya ngiyangubona video ngana yeah nginemishini yonke nje lento ngiyenza ekhaya even imoto le ngayibhalela uyafika ibhala umbhalo ongaphelele wayesethi angiyiqhubekele nemishini yenza ama signage everything but since okay ngoNovember ngase ngihlangana nomsweli ngoSeptember ngihlangana nomsweli wasethi umsweli ubona italent lami lokuchaza lokunarrate khona umsebenzi afuna siwenze naye lo waka transport wasiyangifaka ke so kuyona umsebenzi ongiholelayo ke kwase kuconfirm ukuthi ngivele ngiyeke leyo print leyo print ifuna isikhathi ifuna ngihlale phansi ngidesign ngiprinte so ngayiyeka ngoba ingimoshela isikhathi manje nginemsebenzi engiwenzayo vele kusasa nje mhlambe siyahamba nomsweli sambela ikole kwenze awareness ngam pedestrian safety drug abuse child ilento bathini ungazi tsopa kakhulu yeah yakuningi ngisacheck isound ethi boy injani ke manje